South Africa siyabingelela kuphi nakubran khona nibele umduduzi ngomkhonazi sivela kwenhlangano ithuleleni sinibengela ke singapha entabeni zasoLundo limahlikihlikhi sizobona kuba buntombela abantu abaningi ke abalapha epagini lethu lakathuleleni elingale ku TikTok bazosikhumbula idaba laka buntombela sike nje salipost elincane siseshowe egarage kwa Toyota siye ngayo ke inkinga ka buntombela abhekene nayo udaba ke singalo buntombela wathenga imoto egarage laseshowe ka Toyota pre-owned kodwa ke shuthi yayideswa igarage ka Toyota engathi imoto kuba buntombela uhambile ngayo imoto eseyithengile khona ekhokhela enza nje yonke into njengomnini wemoto oyonayo ngaphezulu kweminyaka eyishumi imoto ke engathi yagcina ukuthi ithathwa amaphoyisa angapha ayathathwa kaNongoma kodwa ke yeza ngapha oLunde police station yakhona ukuze kube namhlanje ke imoto uthi akazi ayibone akazi aphinda ayithole but ke ukungaqedi nje okuningi kakhulu baba untombela ngicela achaze nami ngizokwazi ukuthi ngiphinde ngingenele futhi because ngikwazi ukuthi ngibe ngi-engage ke naye umseshi ophethe icala lemoto beno station commander omphethe kodwa ke ngicela nje ngoba kubantu bala ko YouTube bengalazi udaba seliqale nje phansi baba untombela lichaza ukuthi kwenzakalani baba untombela siyabingelela baba yebo samlona baba njani ngikhona ngiyaphila baba yebo baba ubani usikhumbuzo untombela waNongoma kwaDabazi yebo ngathenga imoto kwa Toyota ngo2011 yes ngihambile ngayisikhathi eside kuthe sekuzoba einsukwini zephasika uzoba iphasika ngakusasa ngavinjwa amaphoyisa ayisesha athi ayithatha kukhona angakuboni kahle asawe phenya ngale moto kusukela lapho ngehliwana lemoto kweza ubaba uSibiya kwaNongoma yayise police station yayigcinwe khona ezoyichecka wagcina nje inyamalele kanjalo angangatshelwa lutho mina ukuthi imoto kuhamba kanjani ngayo imoto uyithenga egarage ka Toyota kwa East Toyota eShowe pre-owned noma imoto entsha pre-owned okay yeah wahamba uthenga 2011 yathathwa ngo2021 yeah bathi bayithathelana bethathana bathi basayiphenya kubukeka kusolakala sengathi imoto etshontshiwe beyibuka ihamba bayisola beyibuka noma bafika bayiphenya bavula nasenjinini bathi kukhona ngakuboni khona inamba ezifanele belapha esicabheni engekho so nami ngazanga ngoba ngangazi lutho ukuthi khona inamba kufanele bese esicabheni kanjani bathi ke le moto yatshontshwa okay ithathwa amaphoyisa yebo azisha amaphoyisa ukuthi ngoba nawo ke shongo abazange azisho angiwazi namanje imoto ababehamba ngamazi uSibiye engambona ezoyimonitor ezoyichecka kuphela ngagcina ngazeyena bonke laba abanye angibazanga imoto ababehamba ngayo kwakuyimoto esa advance like bangangena ngahlala phakathi kukhona nabanye phakathi yes kwangesiven le ejwayelekile yamaphoyisa bayithatha imoto baye police station kwaNongoma bafike bayiregister akaze ngibone ukuregister kwabhaliswa nje mina ukuthi ngubani nenamba zami kwakuphela kwathiwa ngiyobuya ngomsombuluko ngobuya sizolalela ukuphenywa kwale moto ihamba kanjani wabuya ngomsombuluko ngabuya kwakuba ngolwesibili ngoba ngomsombuluko kwakuyiholiday ka Easter Monday ngolwesibili bathi sengathi imoto yatshontshwa okay sengathi imoto yantshontshwa yebo aba confirm ukuthi imoto itshontshiwe aba confirm base bethi kwenzani ke emva kalokho wagcina lapho bathi mina ngeke ngikwazi ukukhulumela ngithola ummeli ngahamba ngathola omunye ummeli owayisuka eRichards Bay uGumbi yes naye wadelayisa wathi ake silinde basafuna ukuthola iPre-owned ukuthi kwakubani yayifike kanjani imoto kwahamba nje process end uyabatshela ukuthi imoto uyithenga egarage wena ngiyabatshela ngiyabavezela namaphepha khona onke yonke ilokuzation notebook le photocopy ngiyabakhombisa ngithina konke yes yebo igarage labikela ukuthi imoto isiyaboshwa ngicabanga ukuthi ummeli wayesengenelele lapho mina akukho engangakhuluma naye okay akaze ngafuthi naye ummeli mina ngiye naye show kwakuyena wathi uyangenelela lapho odabeni i-case number anginayo i-case number ngazi lutho so kuze kube manje all imoto akwazi uyithola akaze ngiyithole kuthulakele futhi ucela ukukhuluma nawo umsesho umseshi sekunesikhathi eside sekunesikhathi eside impela ummeli na
ummeli wayelokho mangimfonele ethi ake sibalinde basaphenya basafuna abafana ababelethe imoto kwaba isikhathi eside impela ngoba uma kwaphela mhlambe about 4 to 5 months uma ngikalekise ngendlela ubude besikhathi wagcina naye sethuleke. Okay, South Africa la sikhona sila nje ngoba ubaba uNtombela after esicelile ukuthi icela ke simlekele nanke ebhekene nenkinga nempendulo ukuthi engasithuli, siyeke sahlela ke sahamba naba uNtombela saya egarage la khona ka Toyota eShowe la khona imoto ayithenga khona. Impela indeed bafike ba confirm ukuthi yes imoto bayayazi iregistiwe ngaphansi kwabo, baveza ngisho history yabo kanye nobaba uNtombela ukuthi ngempela uyiclient labo wayithenga imoto la, futhi ke yonke into ibiqondile ngemoto ubona. So ke eyokuthi ke imoto intshontshiwe bona bakwazi lokho ngoba bathi amaphoyisa agcine efika futhi nabo egarage ukuzo verify le nkulumo ukuthi babosibiya imoto wayithenga eShowe. Kwaze kwafika ekuthenini ukuthi umseshi athathe usalesman okwakudayisela imoto baba. Yebo. Bahamba naye baya ePinetown. Yebo. Lapho kuthiwa imoto yayisikhona ePinetown. Yebo. Bafike ke wathi akayikhombe imoto. Yebo. Uthi wathini akuseyona le moto le. Wathi yona. Wathi le moto ayifice ePinetown. Yebo, wathi yona angidayisela yona. Wathi yona. Yebo. Wathi akuseyona. Wathi akona le moto abayikhipha egarage bona. Okay, angisazi-ke kahle lapho. Wathi imoto abayifice wathi imoto abayifice ePinetown ayifice ePinetown. Yebo. Akuseyona le moto yabo. Okay. Yes. La selithike lami ke kuzofuneka size ke la emaphoyiseni. Sizobona yena ubaba uSibiya. Yebo. Nomphathi wakhe sizothola ukuthi kwenzakalani. Yebo. Sihlukana nawe baba. Yebo, sohlona njalo. Yebo baba. Yebo. Izolo ke siwenzile ama calls. Yebo. Ngamthola uSibiya ngamchazela ukuthi sicela appointment siyeza siza nawe ukuzothola impendulo ngodaba lwemoto. Amazwi akhulunywa ubaba uSibiya umseshi uthe ikuphi azokhuluma ngoba wena uyazi wena, kodwa ke okuningi ucela sikhulume nomphathi wakhe. Kodwa ke amazwi awachazile uthe wena i-case number nayo yemoto, futhi imoto wena uyazi ukuthi imoto iyadliwa i-insurance ngoba kwatholakala ukuthi imoto yayintshontshiwe, futhi imoto wena wawuyidayiseliwe igarage kwakuyi 1.4 ubuhamba ngayo, but imoto etholakala kuwena eziyobekwa libe sokuyi 1.6. Amazwi akho Sibiya ngibe sengisuka kena ke sengifayela umphathi wakhe. Umphathi wakhe ke wayesebenginikeza i-case number le engikusendele yona i-case number yeqala lakho baba. Aze ngicheck azwe ngicheck. Le kuniyona izolo ku WhatsApp. Aze uvula WhatsApp wakho. Sorry. Ngikhuhlane esibulala. Ibe kanjalo South Africa njengoba size ngapha ke unfortunately sikwazanga ukuthi sibabone ngoba vele bathe ayikho into esinga engage nabo kuyona kuphela ummeli wakho baba uNtombela bakhuluma naye bamchazela yonke into. Ayikho baba, ugcina ungithumelela i-account. Nansi case number baba. Oh, engenhle. Nansi case number. Oh, okay. I-case number baba yemo yecala lemoto yakho. U583/06/2018. Okay. I-case number yemoto yakho le. Okay, sengiyibona. Oh, ngiyabona. Iyona i-case number le yemoto yakho le. Yebo. Ukuthi whatever masifuna ukwazi. Yebo. Kuyofuneka silandeleke ngalokho case number leyo izositshela ukuthi idocket lavaleka kanjani, but imoto yakho bathi iyadliwa insurance. Ukuthi yipi insurance asazi ke siyothola kakhulu emaphoyiseni ukuthi yipi insurance enithiwa yadla imoto, ukuze nayo phela izoverify lokho kusho ukuthi sayidla imoto ngalezi izathu nalezi yabo. Yebo. Base bethi ke wena kahle kahle wena ummeli wakho kufuneka abhekane negarage ngoba igarage yona lakudayisela imoto. Amazwi ke akhe umphathi ka Mr Sibiya. Yebo. Yebo. Ibe kanjalo inkulumo nabo.
ummeli kade futhi ngagcina nje ukuxhumana naye Yeah. lokho agcine ngilindisile ngabona ukuthi akangisizi ngalutho ngaya komunye olayo lokhuzaneni ezantsi uKhumalo Yes. naye wangitshela ukuthi kuduke idocket akasazi ukuthi kwagcina lapha nakuyisikhathi eside nakhona ngize kuwe nje ngenxa ukubona ukuthi angisizakali sengibathe nginokha ngapha angisizakali. Yes. No, kulungile msentombela akulahlambele ngakufela. Sizozama ukuthi ke sikulekelele as much as we kule metha yakho. Simthole ummeli ozokwazi ukunderstanda icase yakhe siyonke ukuze ayithathe nathi sibe sikhona along the side yena ngithebo. Yeah. Oku-information esesiyitholile esibe simprovide nathi yebo. Yeah. Ukuze siyofika esiphethweni sayo. Ngoba ekugcineni phela wena wathenga imoto egarage. Yeah. Yabo. Yeah. Uma ngabe imoto isidliwa insurance kufanele phela insurance ivele nayo negarage livele ukuthi nintethele uMr Ntombela imoto. uMr Ntombela imoto besimtethele yona sesiyayibopha thina ngoba imoto ibintshontshiwe. Yeah. Yabo. Ukuze kuzokwazi ukuthi ekugcineni ungacwili wena phela wenzanga lutho uthenga imoto wena. Yeah. Yabo. Yeah. Uthengile wena. Yabo. Ngamanye masesofuna sithole omunye ummeli. No sizobathinta lapha sifuna sibathinte sithole ukubona ukuthi babe happy bagcina phi. Yeah. Angizoba bakhokhelile khona uKhumalo yesu la khona nje no kulungile sizo engage nabo. Yeah. Sithole ukuthi babe hambe bagcina phi yabo. Yeah. And ke okuthusayo ku South Africa after siposte ivideo ka Mr Ntombela silapha ne show baningi abantu abavela banama query ngama issues endaba ekuthathwa kwemoto amaphoyisa yabo. Esingazi ke so ke kulokho ngoba phela amaphoyisa asuke enza umsebenzi wawo angithi yabo umayesho. Yeah. But ke abantu ababe aware ngokuthenga izimoto ezamasekeni so ezama pre-owned ngoba bakhona vele abantu abagangayo abantu driver South Africa yabo mhlawumbe bathi nje badayisela abantu izimoto nokuthi ke uma uyothenga imoto engathi ngempela esikhathini samanje ungaba nomuntu onolwazi nemoto ozofika kwazi ukuthi akubhekele imoto ukuze ungezodayiselwa ingulube isesakeni. Ngisho kulabantu ababebaningi ade bevela ekuphawuleni odabeni lakho bamahlobo ababevela bekhala nabe angithi yabo isilile sifana nesakho yabo esakho siseceleni ngoba siyazi ukuthi ufuna sibhekane nobani ukuze sithole impendulo angithi yabo kubona bebekhala nabo ukuthi kwagcina kuphele nje kanjalo angithi yabo abazi kuyenzakalani yabo. Ofisho siyanxusa kunama amaphoyisa ukuthi phela mangabe kunesimo esikanje ababuye ngokugcwele bezokwazisa umuntu ukuthi imoto yakho yayintshontshe endaweni ukuthi wena udasela imoto yebiwe yabo. Ngalezi izathu imoto yakhe siyadliwa ke wena usungahamba kuyofuna imali yakho labantu abakudasela imoto. Izolo kunensizwe engifonele yangapho Phongolo iyo lokho nje ngibhaza labo. Yeah. Yabo iyo lokho ifone lensizwa nayo ithi yathathelwa imoto amaphoyisa icala lawo liphethwe umsesho yedwa nomsesho ophethe icala lakho umnumzana uSibiya ithe ile ko Fryhead so Phongolo yes yebo thuso Phongolo kuze kube namhlanje imoto akayitholi sizowafaka ama voice note akhe la niwe South Africa but ke namanje ngizomfonela ngimfaka lo speaker ne just ukuthi imini mhlambe noma lo 2 minutes ngikhulume naye akachaze naye udaba lakho ukuthi ukhala ngani kahle yabo yini lenkinga abhekene nayo yena yabo. Naye ukhala isililo sinye nawe mahlobo inkinga yemoto asamtholi kocingweni manje noma usedla umoba le koPhongolo khona imoba oPhongolo. Yeah khona imoba noma uthe kade impela sangene emobeni lapha eyotshali eyoshiya imbewu nanga sesimthola. Hayi wrong number le akuyena lo. Hayi nangu yebo mnumzana. Yebo baba. Siyaphila njani? Siyaphila mkhona zinjani? Sikhona. Yebo. Sikhuluma nobani thina? Ngikhuluma noNjabulo Myeni oPhongolo. Njabulo Myeni oPhongolo? Yebo. Aha, uke wasithinta izolo baba. Yebo.
Ukhala ngani kwenzakalani? Awukubeke nje esithombeni abantu bakathweleni ukuthi kwenzakalani? Ngike ngaba nenkinga lapha kwakumfanazi ngeyi5 March kuwo lo nyaka lo. Ngibe nenkinga ukuthi ngithe mangisuka la eMpumalanga ngithi ngekhaya. Ngafika ekhaya ngathi awuthi ngiyoclearansa imoto. Ngahamba ngaya e-traffic department. Bangenzela amaphepha bangithumela e-police station. Bangifike e-police station wawulesithathu. Ngafika e-police station. Mangithi ngiyoclearansa imoto ngithola ubaba bathi uSibiya. Baba uvumane Sibiya. Okay. Ayishaya ikhompyutha yakhe. Mayeshaya ikhompyutha yakhe lemoto lena iyistoleni. Oh. Imoto iyistoleni. Yes. Okay. Ngiyisalele nje ngithule. Ngitshela ukuthi uyadlala. Ngiyisalele nje ngithule. Kunala madod lawa athi uyawafuna. Athi unamali. Ngithi mina hayi angiphathanga mali because angitshelwanga ukuthi ngiphathe imali. Athi nginikeze 700. Ngithi mina ayo 700 rand anginawo. Hayi ngithule. Aphumele ngaphandle anake enye imoto. Mayeqeda ukunaka enye imoto bese ayabuya futhi. Athi mnumzane le moto yakho lo iyistoleni. Bane ngabe ngiyakubopha. Ngithi mina uyangibopha ukube kuthiwa imoto iyistoleni. Ngabe uyangibopha mos o uthathe imoto. Athi ngiyayithatha imoto ngiyayivalela. Hayi ngikale ngithule ngisho ukuthi mhlawumbe uzonginikeza i-case number. Athatha imoto ayifake ngaphakathi e13 aphuma angene emotweni yakhe epiyahamba ngemimise. Ngithi mina awu Sibi. Uyahamba nje kanjalo. Athi hayi kunomuntu engimphefuma la eTawu. Yini ngoba sengikuqinile ngabe ngingena udrink. Ngithi mina udrink wani Sibi? Ngoba awena ungishiya nama question awukhuluma ukuthi kwenzakalani. Yini eyinkinga emotweni ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhulume nomuntu engithole kuye imoto. Athi hayi imoto yakho mina iyistoleni. Ngiphe u500 rand ngimnikeze uSibiya athi ubuye next week. Ngithi mina uma ngibuya next week kukhonani Sibiya okuzolungiseka. Athi hayi wena ungithinte next week sizoyilungisa. Ngithi alright. Besathi khipha yonke into esemotweni. Ngikhiphe yonke into esemotweni bathatha imoto beyifake ngaphakathi e13. Ngibize omunye umfowethu ukuthatha izinto lezi ezisemotweni ngiyifake kule enye imoto. Sihambe uSibiya. The following week ngimfonela. Kwakuwesibili. Ngithi sibene agreement ukuthi sizobonana next week. Ngimfonele kuwesibili. Baba uSibiya ngize nophongolo kusasa. Ngoba uthe ngizophongola. Athi ayifika. Ngithi okay. Ntambama mangishayile. Thatha imoto omunye umfowethu kushona ophongola. Mangifike ePiet bese ngiyamfonela. Baba uSibiya ngizendleleni ngize ekhaya. Athi uSibiya kunomuntu ophethe uphenyo lwemoto yakho. Mina angisahlangani nemoto yakho. Awu. Sibiya ngoba uthe wena ngehle ngize ekhaya. Sizokhuluma. Athi ayikhona usizokufonelwa kwaZwane. UMaZwane uzokufonela. Ethi okay, ngifike ekhaya kumkhonazi. Ngoba isikhathi ekuseni ngibona isikhathi ukuthi ayisiyahamba. Lento engiyehlelile ayikho. Ngimfonela uSibiya, Sibiya ngicela unginikeze le number kaMaZwane ngizokwazi ukuthi mina ngimfonele ngazi ukuthi kwenzakalani. Ngimfonela uMaZwane. MaZwane ngiyaphila. Ukhuluma nomyeni ophongolo ngeCorolla elimhlophe. Athi MaZwane iCorolla elimhlophe ngizwe ngalo izolo mina. Bangitshele ngalo izolo. Ngizokufonela. Ngithi mina nini? Athi hayi ulindele icall yami ukuthi ngizokufonela nini. Ngilindele icall baba uMkhwanaza until today. Kuba yimi ngaso sonke isikhathi engibafonelayo ngifonela uMaZwane ngifonela uSibiya. Bangitshela ukuthi hayi sizokufonela. Uthe qhamuka lapho uMaZwane wathi imoto eye-insurance. Awu, i-insurance kanjani manje imoto? Hayi imoto ibelonga kwi-insurance. Ngifonela uSibiya. Sibiya uMaZwane imoto uthi ibelonga kwi-insurance. Kanjani? Athi hayi myeni khulumisana noMaZwane. uMaZwane uphethe uphenyo lwemoto. Ngithi okay. Ngifonela uMaZwane. MaZwane i-statement angisibhalanga, i-case number anginayo, angazi ukuthi kwenzakalani ngemoto yakhe. Uyayibona lento ukuthi yimi engihluphayo ngaso sonke isikhathi, yimi engihluphayo kulabantu. Bona ukuthi bengifonela abangifoneli, yimi ngaso sonke isikhathi engibafonela. Athi MaZwane hayi ngizokufonela. Phinde kuhambe isikhathi, phinde ukuthi the following week ngiphinde ngibafonele futhi.
fonele yena uMazwane uSibiya ke vele bengingasamfoneli because uSibiya wangitshela ukuthi uphenyo lwemoto yami liphethe uMazwane. Mazwane imoto yami kwenzakalani ngayo athi Mazwane kumele ubuye uzobhala statement ngithi mini athi yena ungitshele uma ukuthi usophongolo ngithi mina inkinga yami ngisho ukuthi ngihamba indawo ezingaphandle but uma ngisophongolo kuzokwenzeka ngoJune 16 ngisho kwi-16 June lezi esisuka kuzo ngithi ngizokufonela nge-16 ngizobe ngisekhaya athi alright ngifike ekhaya kwakumkhwanazi ngimfonele engayibambi ifoni ngimfonele engayibambi ifoni until kuze ngijike ngibuyele emuva uthi mina ngiphinde ngifonele uSibiya mangimfonela uSibiya athi ngibale ngikhuluma naye ngithi mina hayi ukhuluma nomyeni athi awungase nenamba yami kanti ngithi mina ngizohlala kanjani baba uSibiya inamba yakho ungabi nayo ngoba namhlanje angazi ukuthi kwenzakalani ngemoto yami athi mina ngisazi nanokuthi mhlambe isasekhona le moto lapho Phongolo ngithi sebayithatha ngithi hayi besathi yena no ngoba angikho ukuthi mangisengisophongolo ngizokutshela mase ngisophongolo ungifonele ngizokhuluma noMazwane ngithi alright kulamaviki aselile ngimsendela uWhatsApp bese ngibuza ukuthi kanti mina ngishe ngibuya nje emsebenzini ngithi mina uje wena ubuya ngaso athi hayi angishongo umuntu ubuya ngaso ngathi ngibuyela manje emsebenzini izolo ngimfonele baba uSibiya uthe ngifonele namuhla athi hayi ngibuye namuhla ebisini uma ngifika uMazwane bathi akekho usebisini uyobuya manje ungifonele manje uma ngifonela ungifonele ngabo9 ungangifoneli emini ngizokwazi ukukhuluma noMazwane ngithi mina alright ngivala ifoni yakhe so kahle imoto namanje akayitholi namanje angayitholi imoto bawumkhwanazo mana ke imoto uyithola kiphi ni license office ayikephi nendawo le angizobaba i license office oyothola imoto kuyona ayikephi isophongolo ayisophongolo yebo yaboshwa imoto license office ophongolo yebo iboshwa bani uSibiya uSibiya usebenzelaphi uSibiya mangizobathi usebenzela uLundi for ophongolo ufunana ophongolo ngolwesithathu uza ophongolo njalo ngolwesithathu yebo ukuthi bashaya yonke le area le usho loka ngazi uka vehicle staff unit yena angizobaba futhi uka vehicle staff unit wena badila ngeemoto ngathi basho njalo anginalo ulwazi kahle so ke nawe ukhala esifanayo esidlone sika Mr Ntombela nje mangena nje ku TikTok ngathola lo daba lo ngathi awunalo udaba olufana nami nginali inkinga lena nakwaba Ntombela yebo ukuthi iyiphi le insurance okukhulunywa ngayo engingayazi mina uma ngithi abangitshela ukuthi yiphi le insurance akekho ufuna ukungitshela yebo no ayikulungile mina sizobuya sikhulume mnumzana siyabonga baba yebo siyathokoza amen yebo South Africa njengoba nizwa ke bengifisa ukuthi kuniconfirmela ngithi yabonizwa ukuthi khuluma mhlawumbe into engekho Mr Ntombela nanga umyeni le yena ophongolo nihlatshwe iveli lodwa naye yebo ungathini hey kuyamangalisa into eyenzeke ezweni lethu kuyamangalisa umthetho usebenza ngendlela ongayazi nangekho futhi akukho umthetho osebenza kanje kudlalwa ngabantu hayi no kulungile mahlobo sizobona ukuthi uNkulunkulu uthatha sibekaphi endleleni yethu yabo sengivala nje South Africa elomu lokuvala nje kunina ubugebengu banganza kwethu South Africa izinga liphezulu ngalendlela yonke into yenzayo nofuna ukungena kuyona uma ngabe ungenalo ulwazi lenze ucwaningo thola abantu abaziyo kulomkhakha ofuna ukungena kona noma kulento esokufuna ukuyithenga ukuze uzokwazi ukuthi uvike impisi ezisuke zimbethe isikhumba semvu ezisuke ifuna ukuthi ziqole wena ungabe uthenga noma ngabe yini sho wathi uthenga indlu baningi amaqola aqola abantu ngezindlu la yabo abanye bayibiza ngamabele abanye bayibiza ngama-agent okuyibona ukuthi bona abatransfer izindlu babaqedile abantu funisisa ukuthi abantu abanolwazi ekudaseni kwezindlu mawuthenga imoto kakhulukazi futhi imoto esuke isi-pre-owned le esuke ukuthi mhlambe wena uyena oqala kuyona yintsha imoto kuwena mhlambe khona kade ekhona ngaphambili komnini wemoto imoto enjengazoqabisisa ngempela ukuthi imoto oyithengayo thola abantu abanolwazi ngeimoto
uma ekudayisela kahle ngempela eqondile ningahamba ngisho niye police station naye bazoqhamuka abasophikweni lezimoto okucela ukuthi bacela bakucheckele le moto bazokucheckela bakunika isiqinisekiso ukuthi no imoto iright ungayithenga imoto yabo ukuvika izinto ezinjengazo lezi ngoba njengoba izimoto zilahleka mihla namalanga nje ngithi yabo ezinye vele ziyaphendulwa zidayiselwa abantu kogoli ke nje khona kuyabhutshwa ke emagarage khona yabo uma uthenga imoto nje ngempela ngala usuka la uye kogoli ube nemoto zekhaya imoto yezwe siyaboshwa yabo ngokungana ungazi hayi woza zishipha imoto egoli ngala kanti uyothatha imoto emaseleni ngala ayakubuka nje so ke nje ilokho engikusho ukuthi abantu ngempela into abangena kuzona nabafisa ukuyithenga engathi bangavula amehlo babhekisise Mr Ntombela kana kwethu kulungile siyabonga nje nathi sisafika ngapho le mahlikihliki sizobona ukuthi indlela yethu iqhubeka ngaphambili sithole impendulo zona impendulo egcwele kufuneka sitholakale nawe ukuze ugculiseke ukwazi nawe ukuphola enhlizweni ukuthi kwenzakalani ngemoto yakho nawe uToyota singawuyekile ngaphandle waphela imoto wona wayithenga egarage ilokho nje hayi ngiyabonga kakhulu no siyabonga okuningi ngikhulumeke la on record sizokhuluma off record yabo ukuthi indlela ethu izobheka amasuka la no ngiyathokoza hayi sabonga yabo South Africa siyabonga siyanthanda ke nisale kahle emakhaya besikhona la oLundi nawe kongasibona ngosiyotshela ke abasibonile ukuthi utheni uthuleleni siyabonga